U-Oscar Pistorius ubonakale ephendla indlela ebheke enkantolo phakathi kwenqwaba yabacosheli bezindaba kanti namehlo omhlaba bethe njo kulomsubatho ongusaziwayo. Nomndeni kaPistorius bewukhona ukuzomeseka enkantolo. Ngaphambili kancane kokuba umehluleli ethule isinqumo umfowabo kaPistorius obebonakala novalo utshela be-ENCA ukuthi umndeni uhlalele ethembeni. It's a great honor to be here to support my brother, as it would be a great honor for each one of our siblings to support one another in any circumstance. Umehluleli ubuchithile ubufakazi bomakhelwane wathi abambeki futhi abubalekile. Ngokusho kamehluleli abukho ubufakazi bokuthi babungahambi kahle ubudlelwane buka-Oscar kanye no-Reeva. Kodwa uthe u-Pistorius akenzanga kahle njengofakazi ngesikhathi esebhokisini. While during evidence in chief, he seemed composed and logical, with the result that his evidence flowed and made sense. While giving his version under cross-examination, he lost his composure. Umehluleli uchaze u-Pistorius njengofakazi obengaphenduli imibuzo ebuzwayo. Obekubhekwe kakhulu ukuthi kungabe u-Pistorius unecala lokubulala ngenhloso noma cha. Umehluleli uthole ukuthi lo msubatho wayengahlosile enhlobo ukubulala u-Reeva Steenkamp. Uqagule ukuthi noma ngabe ubani owabengemumva kwesicabha sasendlini encane, u-Pistorius wayengenakho ukubona okucacile ukuthi isenzo sakhe sokudubula sabe singaholele ekuphumeni komphefumulo. Kubonakala sengathi umehluleli uyakukholwa ukusho u-Pistorius. Kodwa ke kusengenzeka u-Pistorius aye ejele.